Sanibonani. Kule video sizoxoxa ngenqubo yokufanisa i-DNA. Ukuphindaphinda kwe-DNA kuyinqubo lapho i-DNA yethu iziphindaphinda futhi iyadingeka ekukhuleni nasekukhiqizeni kwayo. Wonke amangqamuzana ane-DNA edingekayo ukuze kwakhiwe amaseli amasha. I-DNA ikopishwa ngesikhathi sokuphindaphindwa kwe-DNA. Sanibonani nonke, ngizama ukuniyamukelisa ku-Biomedical Science. Ngikhuluma noClive, ngizama ukunithatha kusifundiso sanamhlanje. Namuhla sizofunda ngokuphindaphinda kwe-DNA. I-DNA yisifenyezo esimele ukuthi i-deoxyribonucleic acid. I-DNA iyimpahla yofuzwe kubantu nokwezinye ilwane. Cishe wonke amaseli emzimbeni womuntu ane-DNA efanayo. I-DNA iningi itholakala kwi-nucleus yeseli noma ngaphakathi kweseli, kodwa encane iyatholakala futhi nakwi-mitochondria. Ake sixoxe kabanzi. I-DNA yakhiwa amakhemikhali ebizwa nge-nucleotides. La makhemikhali okwakha ekhiwa ngengxenye ezintathu, i-phosphate group, ne-sugar group, kanye nenye izinhlobo ze-nitrogenous bases. Ukwenza imuncu we-DNA, ama-nucleotides ayahlangana abe ngamashayini. Kunezinhlobo ezine zama-nitrogenous base ezitholakala kuma-nucleotide, yilezi i-adenine, i-thymine, i-guanine kanye no-cytosine. Ukulandelela kwalezi inhlobo yikho kukhombisa ukuthi yiziphi izakhi noma izinto ezingaphakathi kwemuncu we-DNA. DNA ukuqinisela ukuthi ngaphambi kokuhlukaniswa kweseli, amaseli kumele ebe ne-genetic code efanayo neyomuncu we-DNA eqembuka kuwo. Lokhu kuqiniseka ukuthi amaseli akhe imininingwane ye-genetic ekunguyo. Lokho kwenza ukuthi into ephilayo iphile kahle ingabi nenkinga. I-mitosis ivumela iseli eyodwa kuphela ukuthi ishintshwe uma kwenzeka ifa. I-DNA yamaseli amabili azalekile ayalingana naleyo yeseli efile okukopushwe kuyo. Le ndlela isebenza kahle kumaseli ahamba ngodwana kanye nezilwane ezilula. Lesi isibonelo se-mitosis esenzeka kwi-cell. I-DNA itholakala kwi-nucleus eyi-molecule esantambo emise okuka-X ebizwa nge-chromosome. Umsebenzi wokuphindaphinda kwe-DNA ukuqinisela ukuthi ngaphambi kokwahlukaniswa kweseli, amaseli kumele abe ne-genetic code efanayo neyomuncu we-DNA eqembuka kuwo. Lokhu kuqinisekisa ukuthi amaseli akhe imininingwane ye-genetic okunguyo. Lokho kwenza ukuthi into ephilayo iphile kahle ingabi nenkinga. Ngaphandle kokuphindaphinda kwe-DNA, amaseli angafa bese evimba ukuthuthuka kwezinto eziphilayo, futhi engadala nezifo. I-molecule enemigu emibili kumele iqhaqhwe ibe imicu emibili eyodwa ngaphambi kokuba iphindwaphindwe. I-adenine, i-thymine, i-cytosine, ne-guanine ngama-nucleotides amane ahamba ngamabili phakathi kwemicu emibili ye-DNA. Lokhu kuxhumana phakathi kwalezi zinhlobo kufanele kuphulwe ukuze kukhishwe i-DNA. I-DNA helicase iyi-enzyme eyenza lo msebenzi. Izingxenye ezimbili ezivezwa ukuphindaphinda zenzeka uma i-DNA helicase icashula izibopho ze-hydrogen phakathi kwezinhlobo ezimbili, ihlukanisa imicu eme njenge-Y. Le ndawo izosebenza njengendawo yokuqala yokuphindaphinda.
Yomibili le micu ye-DNA yaqondiswa iqale ngo-5' iye ku-3'. Iqembu elisohlangothini lapho kuxhumana khona umgogodla we-DNA lukhonjiswa ngalezi nombolo. Iqembu le-phosphate lihambanisa engemuva elingu-5', kanti iqembu le-hydroxyl lona elihambisa engemuva elingu-3'. Ngenxa yokuthi ukuphindaphinda kuhamba kusuka ku-nje kudlulela ohlangothini 5' kuya ku-3', lokhu kuqondisa ukubaluleka kakhulu izipelingi ze-DNA ezifanayo ezivela ku-DNA molecule eyimicu, ehamba ngamabili waziwa njengokuphindaphinda kwe-DNA. Umucu we-molecule endala kanye nomucu osanda kwakha i-molecule eyodwa. DNA iyaqhakeka bese kuthi imicu ehlukene ngaphambi kokuba kwenzeke ukuphindaphinda. Ukuhlukana kokuphindaphinda kuyadaleka, okwenza umsebenzi wokuba yindawo yokuphindaphinda. Ama-DNA polymerase afaka ukuqaqa i-nucleotides endleleni esuka ku-5' iya ku-3', lapho ama-prime anamathela ku-DNA. Emucwini ohamba phambili, lokhu kwengezwa kuyinto eqhubekayo, kanti emucwini oza ngemuva, kuyinto eyizikhawu ezihlukene. Uma imicu ye-DNA isikhulisiwe, iyahlolwa iphinde ilungiswe amaphutha, bese kuthwa gaqa ulwama kufakwa emaqopheni e-DNA. Sesifike ekupheleni kwale video. Ngiyabonga.